siza ukuthi-ke ngabe uthini umlaleli osibhalele na. Uthi-ke lana-ke ngingowesifazane osemncane ngineminyaka ewu-25 sengike ngazama ukuzibulala ngenxa yokungaphatheki kahle othandweni. Udaba lami lumi kanje, mina nobaba wengane sineminyaka ewu-11 sindawonye, saqala ukujola naye ngisafunda ugrade 8. Yebo Mamkhoza, ngangena kulezi zinto zomathandana ngisemncane impela, ngashayeka kwasho ukuthi vele nami lento yothando ngiyayiqala. Ngake ngahlukumezeka ngadlwengulwa uthi ekwazi kwakathathu. Nkosi yami, ngingakathandani naye ubhuti lona. Uthi-ke Mamkhoza, into ethi uthando bengingakholelwa kuyona, naye ubaba wengane ngamazisa ngakho lokhu. Kwenzekile-ke Mamkhoza ngaphinga ngo-2015 ongunyaka esaqala ngawo ukujola. Yena-ke abe nami khona kunjalo, wangibekezelela uthe ngize ngibone ukuthi lento i-wrong nami ngase ngiyayiyeka. Eqaleni konyaka ka-2016 until manje 2025 akaze ezwe noma angibambe nendoda ngoba ngakhetha ukuziphatha kahle, ngashintsha impilo nangendlela engenza ngayo. Inkinga yami ilana-ke Mamkhoza, ubaba wezingane zami uqale ukujola ngo-2018. Ngithi hayi ulungile ngoba nami ngike ngakwenza. Yilokhu-ke iqhubeka lento nonyaka ka-2019 waphinda futhi kuze kwakathathu iy'khathi ezahlukene nangonyaka ka-2020. Ayi ngivele ngibone ukuthi kuyenyuka, asakhona lamantombazane engibanga nawo. Ngabona ukuthi hhayi uyaphindisela, ngaqala ngikhulume naye abonakalise ukuzisola axolise. Iminyaka emine ilandelana kusukela ngo-2021, 22, 23. Uthe ngo-2023 uma ngikhuluma naye avela angitshela ukuthi lo muntu ufuna ukumenza umama wakwakhe. Cabanga, shuthi lokho eyisibelambela angasahlukani naye. Uthi-ke kubuhlungu lokhu Mamkhoza. Yebo ngakwenza okubi kwadlula kodwa manje wenza ngathi uyangilaya. Sengize ngifikelwe na umqondo ongasile ukuthi ngisebenzise umuthi ukuze ngixoshe lamantombazane angibangisayo, ngoba manje phela lo muntu kuba ngathi wenziwa ngomuthi lento ayenzayo. Ngonyaka ka-2024 uvele wangenzela inkinga entsha-ke manje. Uvele nje aletha amantombazane azolala nawo la endlini la sihlala khona sobabili. Nami noma ngabe kuthiwa uyangidelela awukwazi ukwenza leyo nto endlini yethu. Kusukela ngo-April walo nyaka ngizwe nje ukuthi hayi sengi-right nothando seluyaphela. Inkinga-ke akafuni ukuhlukana nami ngoba unalokho uthi ngimbekezelile khona ezenza izinto ngamphindisela okubi ngokubi kuyena. Manje kwanami sengiyanyanya, ngiyalimala ngaphakathi, sengaze ngahlaselwa isifo senhliziyo ngimncane. Ngiyazizwa ukuthi lento iyakha ngaphakathi, iyakheka kakhulu. Sineminyaka ewu-11, 11 sithandene mina naye. 10 years ngingakamjoleli, yena uno-8 years engijolela. Namanje usakwenza. Ngingabhekana kanjani nalesi simo? Ngabe ukhona yini owakwabhekana nalesi simo engikuso njengamanje? Ngicela ukuzwa kubalaleli ukuthi kumele ngenze kanjani ngoba mina angisamthandi, ngifuna ukuphuma kule relationship. Uthi-ke mina lo ngathandanga usidalula igama. Ngiyabonga kakhulu